phasi kwatheleleza ungiyazisa babukele magani bengelelana ingwe ezinye babukele-ke namhlanje-ke la sihamba nosisi njengoba nimbona nje uze kuba kwengane kodwa-ke anginamaningi ngicela kube uyena usisi oyikhulumelayo sesinjani sisibe ngisacela-ke ukuthi uyizisho igama masuyayo ukuthi njengoba sila nje size ngani uzokusichazela sonke isitori. Igama lami nguNkambwa kaMani. Ngifunele abantu ukuthi ngicela usizo ukuthi ubhuti akasafuni ukunginikeza ingane yami. Ngamnikeza ingane ngoba ngihlala kude nala ngisebenza khona. Ngase ngicela ukuthi because ngoba ngiyasebenza and ngikude la ngihlala khona. Futhi ngivuka ekuseni kakhulu ngase ngicela ukuthi akube uyena responsible for ingane. Mina kodwa ngizomsiza since ngisebenza ngimfanele imadlana. Manje sengihlala mina eduze nomsebenzi sengifuna ingane sifuna ingane sengiyibona ku social media nentombi zakhe bashuthile benze happy family ngengane yami. Manje ngifuna ingane yami akasafuni nayo ngihlezi ngimfonela nje ngizonke ngitshela ukuthi ingane phela ngiyacela mina weekend akafuni ingane. Kodwa imali ngimfakela ubhuti. Ngimfakela imali even neCatholic grant ihlala kuyena. Ingane yona wayisa kubhuti iminyaka emingaki noma inezinyanga ezingaki? Ingane ngayisa ineminyaka oyi-1 ina-1 year. Bengihlala nawo umsebenzi ngithole isina-1 year. Okay. So manje isinemingaki? Isina-5. Futhi ihlale kuyena 4 years. Yeah. Usuyifuna back man. Yeah. After 4 years usuyifuna back ingane. Ngiyachaza nje ukuthi bengisebenza ngizohlala kanjani ngisebenza. Ingane wena ayikwazi since wayishiya ingane ingane. Mina bengasebenzi ukuzoyishiya kumina ingane. Ayingazi kwenza ingane ngibe ngisho ukuthi ingane ngayishiya ingane bihlala nami ingane ngiyenze ukuthi. Bengenze lutho. Bengaphanti mina ngakasebenzi ngakasithola umsebenzi wakhe. Imali sicela ukuthi silungise kahle lento singacabangi. Mfowethu lokho kukhulunywa sesikuyibona. Uyibona lokho akukhuluma. Imali beyifaka everybody. Yes, ingane naye yakhe bekumele vele ukuthi ayifake imali. Because nami bengibhekelele ingane. Kwesinye isikhathi ephinda angayifaki ibhekelelwe yimini ingane. Vele nge-responsibility iyami ngoba ngoba kuyibona lokho. Akuyikona lokho ekushoyo. Ingane angiyonke bengizoyithathelana ingane izohlala nami if ngingayonke ingane. Cha ingane ngani. Wayibona nje lokho sawungijoyela wabe ngizokulandela amakhamera uzongishutha kanti uyazi okokuqala. Njengoba kumele ngize ngifihle nasebusweni manje uyazi okokuqala mina ngisebenza under government. Uzongiveza kwamakhamera njengamanje. Kumele ngiloko ngifihle ebusweni kanjena mina manje. Ingoba ngifuna ingane. Ayikho right mayihlala nami ingane. Ingane ayikho right mayihlala nami ingane. Uhamba nengane uhambe entombini zakho. Uhlangana khona nalokho yini ekudlayo. Ethi ingane. Eyami futhi ingane. Kuyangidla ngoba yonke leminyaka uyiyekeleni ukuthi uzoyithatha ingane. Uyiyekeleni yonke leminyaka uzoyithatha ingane usungizela namakhamera manje. Babe khona labafethu ngasi siba nengane. Babe khona labafethu senza nengane. Ngifonele labantu labo ngoba wena ufuna nengane. Ngifuna ingane. Ngizovuma kanjani nengane ubuhambe uyophuza wena? Kancane ngiphuza kuphi? Ubuhambe wena ukuthi ingane yami ihambe yolala emahoteli ilale nabo sisangabaza abasuke. Eyama ngithi ingane. Ngifuna ingane yami, mina ngifuna ingane yami, ingane yami. Imani ke wo. Lalela ke mfethu. Inkinga la. Ingane yami ayisweni lutho. Imake ba. Nangimina mayihleli nami. I understand ukuthi ihlala nawe ke imali ayishina wani. Ihlala nawe. Nawangafuni ukuyiletha ingane. ukuthi ngifuna ukuthi uhambe ingane yolala emahoteli. Angithi ikhona uma akandaba noma akho nami ngawukho ngiyadinga ingane. Siyona nje ngabani ingane. Awukujaza ukuthi ingane akuyona yami wena. Mozosho lezi zinto ezisho. Uzona ingane manje after all leminyaka emingaka. Ngiyafuna ingane, ngifuna ingane. Bafo. Ngicela ke siqaleni sike sibukeni udaba ukuthi kanjani. Ngizokunika ithuba ukuthi uchaze iside lakho naye kulokhunyana ngizokunika ithuba ukuthi achaze iside lakho. Okay. Lalela ke mfethu into kanje. Usisi into emphatha kabi ukuthi mayisezofuna ingane kungenelela udadweni la njengoba ade sifika ade umbona ade ethukana nosisi. Ingoba bayamazi uyaphuza lo muntu. Uzomnika kanjani ingane mina? Kwayikona ukuthi uzile la ekhaya nje ungilethela amakhamera. Ubungafuni ingane ungitshela ukuthi yes. Kade ngangifonela ngicela ingane kuwena uthi ingane. Ngizokunika kanjani ingane kubeni uphuza? Ngizokunika kanjani ingane? Sengiyabona manje ku social media izofunda ingane nabo ngiyaphuza nawe uyaphuza nje. Imali mfethu imali.
ukuthi ubani unjani akanjeni nina ngicela ukuthi nilwele ukuthini nikhulisa ingane yabo ingane manje ngikhulisa bafo ngicela ungilalele kodwa uyikhulisa wedwa not noma wengane nokuthi buka amanyala la sinisazwana ingane futhi ngibona isazozwana futhi ingane ibona amasimba mayihleli nawo imani ngeke kuze kube kuhle njengoba libele nibhebhana angithi lento niyenza njengoba denithukana nje usisi ethukana nalo sisi wakho uthulu umbuka phela wena uma wengane yakho lo laba abakhulumayo abahlangene nokuthi kwenzakalani between wena noma wengane yes abahlangene kodwa bamthukiswa yini izenzo zakhe lalela ke mfethu kodwa last time wafika noma wakhe nabazothuka la manje sengokwesibili usengizela namakhamera futhi manje imake mfethu shothi icela kulabantu ofike nabo ngempela ingane ingane eyami akuyona yami nami eyakho nawe kodwa indlela ingane yami ephathisa ngayo akuyona indlela yokuphathisa ingane le imasisi ngicela ukubuza mfethu wena ukhulisa uba Nkolisa umani ubaba mina bebekhona bobabili angithi bebenawo ama-ups and down yes bebenawo so kodwa akufani phela mfethu ngicela ungilalele ayikabi ngicela ukuthi ngikudlalele le akufisi ukuthi nawe eyakhe ingane iphile lempilo wena owayiphila yababa noma bekhona bobabili into engihlezi ngiyifisa le okay okay ngilaleleke webafo ngilaleleke phela wena manje uma uyigodla even if noma kuthiwa ibihleli kuwena wena manje phela usuyayigodla uyigodlela kuwena ingane usuyipha uthando lakho wedwa uma lo izalayo ayisamazi ingane and ayifuni nokuwena alisafuni nokuthi ingane ivakashe even if noma kuthiwa umama ngathini noma kuthiwa wenzani yabo kumele kube khona indlela zokuthi nihlale phansi naye nibonisane ukuthi ingane nikhulisa kanjani even if noma kuthiwa uyaphuza wena kumele uhlale phansi naye untshele ukuthi makasibanibani lento yenzayo u1 no2 sengimtshele kaningi lo muntu lo leyonto lehlala naye phansi engangilaleli imake mfethu imake athi uyaphuma ungena ntambama mangithi ngiyahamba ngihamba nabafowethu ngiphuma nabo ngimfecele komaklabhini lo muntu lo okay ingane yami ziningi izinto engithathele kuyena yona angivele ngiyifuna ingane yami nithize kakumina okay into engiyibalekelayo la mfethu awusakwazi nokuthi ingane ke ivakashe kusisi ingoba izofunda amanyala kuyena uyaphuza nakweni izofunda amanyala amanyala ezowafunda la ukuthi uyithathe ingane yami uhambe uhlala nayo ehotela ulethe abantu besifazana abahlukahlukene wena unenkinga namantombazane anginayo inkinga namantombazane unenkinga ukuthi ingane yami uzofuna ingane yakho noma wena uzokhulumela amantombazane ecinani kodwa kulo ngendlela into ezolwela la kahle kahle ukuthini phela ubuye usise umuphi ngayo angiphikeli kodwa sisafike la ubona amantombazana imali mfethu into emphatha kabuhlungu ile usisi ukuthi ingane yakhe uyibona ishuthe nabanye abantu and uyibona kwi social media kodwa ihappy imake mfethu uhappy bengane buletha esinye story kumama yabo ingane happy yebo but iyayidinga iphathi kamama ingane izokhula kube ngazuthi uma waya bengayifuni phela no ingane izoyitshela mina iqiniso ukwenzakalani kahle imali izotshela wena iqiniso yini ingane ingayiboneli yona ukuthi izibonile ingane indala angaze sekufonele ngevideo call nginengane indala manje angaze namhlanje awukazi bafo ingane indala manje angithi na 5 yes ingane izoyibonela yona ukuthi ubani ekumele ngicela ukuthi ke yabo njengoba manje seniqala ukuyibanga kanje ayikho ingane into esizoyilungela wena bafo njengoba uthatha ingane kusisi uyithathe ngokuyikona noma you just sisi kwenzekaleni khona owakwakuletha ke for ingane okay angithi ngisazokuletha ngithi kodwa kusho wena nje how many years imake bafo emahotela uzoyisaka uzoyilokhu kanjani ingane
wena ngalo 500 sawushoyo ukuthi ubufaka ingane iyafunda U500 owenzeni? Bengafaka ku 500 izofunda ngeuniform yonke idla futhi nakhona 500 yakhumbula Izozenza lezo yakhumbula zinto. ngitshena ukuthi emsebenzini asikakaholi ngizohola makuphela inyanga ngifake Awuzange ize ngifake ngiyenze 1000 ingane wena yami. wenzani ngathi mangibona ngikusasa usuyokhipha imali usuhlela emahotela namantombazane nengane yami mana imali uchaza yami ukuthi mina ngihlala ngemali yakho mina emahotela vele Ima-ke mfethu, angithi usisi uyamuzwa ukuthi into ayilwelayo yini. Ukuthi naye abe ingxenye ngathini kule machine yokukhula yena sezoyifuna manje ingane after yonke leminyaka u4 years zonke Sisi yini ezokufunisa manje njoba nje uhlezi na uposta nje ku social media wakho uphuza ngicabanga ingane yakho nawo ngaleso okubalekile wena mfowethu yilo. Okubalekile wena mfethu yilo. Ingane iyamdinga uma wayo. Ungathini uthini even if noma kuthiwa imake mfethu uma waya ngithi noma kuthiwa isidakwa kodwa iyamdinga umzali. Iyabona mfethu ungathini uthini ngicela ukuthi ke lento sizameni ukuyenza ngenye indlela yabo ngoba ngeke kusize kube lenidonsisana ngengane kanje futhi njengoba ihleli la ekhaya ingane ihleli ngokungemthetho nawe iqiniso uyalasa wayelethelani ke lana kumina ifingane ehleli ngokungemthetho sisi awuzange uhambise ingane ngoba unenkinga yokuthi emsebenzini yeni kahle kahle ingane ihlele emgodini noma ihlele ehlathini ngoba usuzola kangaka ihlele ekhaya ngifuna ingane yami ibuke mina uyabona mina ngabe mina ngisayithola mina ithuba angeke uzolithola ithuba lokuthi ubone ingane yakho angiphiki lo mawufuna ukuyibona uzoyibona uyayazi koyibona nje ukuthi njani ngoba noma wayigcina sengihlala eduze nomsebenzi ireason yami ukuthi ngihambisa ingane kini ngoba ngangikude nomsebenzi ngangeke ngivuke ekseni manje uchaza ukuthi wawilethe ehlathini ngoba usumzela ngamayethe kanjani oyiletha kubabwayo ngangiletha kubabwayo manje yena azofika manje seyayidinga manje yena azofika kanjani ngoba kade amakamera ngifonela ngitshela ukuthi ngifuna ingane ubonge ukuzokwazi ukuza wedwa ke sikhulume lento ubuzongiveza konke usisi wakho njengoba fika la ubemthukela ngafika ngedwa la ngithi ngizolanda ingane akwazi ukufika wedwa la ngafika la ngedwa noma wakho wena njalo mawuza la nizoba phela bayakhombisa ukuthi nizofika nizomsindela even if noma kuthiwa kwenzakalani wena awuna right ukuthi uhlale nengane lana wayeyilithelana ekuqaleni if anginayo right ukuthi uhlale nengane yakhe angithi uyachaza ukuthi ama reason ukuthi aze agcine ingane ihlala la ekhaya uyachaza ukuthi benenkinga yokuthi akusebenzeki ingane ikhona so ngeke uzokwazi ukushiya ngiyayizwa lento eshoyo kodwa ngeke ukwazi ukushiya ingane yonke leminyaka usho ukuthi niyazi ukuthi ingane akuyona yami ngoba usuzoyifuna manje okuthi uyakwazi lakho izinto abezenza wena imake waswangixaka ke manje uhlala nengane futhi usuthi futhi inkulumo imake lenkulumo oyikhulumayo othi ingane truth akusiye yakho ungayisho kanjani uhlala nengane Khona kungifikela namakamera nami ngiyaxake ngeke ukuthi kubaba wengane yakho umzele namakamera bengafika ingane yedwa sikhulume lento ayekufika noma wakho fika zobezodelela la kunini ngifika la sesingamgcola bazothola bona mawufika noma wakho la bebengithola ngizocela ingane ungitshela ukuthi wena ingane ngizoyithola ngeweekend ethile kwamanje usafuna ukuzula nengane endaweni ethile sisuka ngiyedwa nengane sengiyasebenza manje ingane yami ngiyayondla kwazi ukuthi ufica ingcolile la isho ufika noma wakho nizothuka ke lomsangano injolo ufike niwenze la ufica ingane ihleni kwayi manje ayikho ngitshela ngikhipha imali yami mina isemhlanga noma ingane uyayithengela impahla uyikhiphile uyayazi wena ibirthday yayo ukuthi nini nje uthula kayazi bese ngizela namakamera ke kanje kodwa mfethu okay siya understand lo bese acela ukuthi uzame ukwenza ngenye indlela hayi ukuthi umncishe ingane angiphikile uzoyithola yimina umbuzo wami ukuthi yena ungifikela namakamera uqaleni nini ukufika namakamera ngizoyithola ingane mase nifike nalabantu kodwa nikezwe ke labantu ufike ingane la awukwazi ukunikeza ingane okusho ukuthi uzonikwa ibona ke labantu ufike namakamera wena usaba ihlazo leli lokuthi uzovela kothi kuma TV ngenxa yokuthi ngifuna ingane yami ngifuna ingane kuphela ayike into uyayizwa sisi after how many years ngifuna ingane after how many years yabona wemfethu wena umsebenzi wakho wena abazweni ukuthi uzele wena umsebenzweni wakho imali mfethu ngicela ukubuza something wena njengoba usulwa nengane nje manje awucabangeli i-risk ozoyifaka ingane kuyona ngoba ihleli la kene ihleli nje awuyihlawulile ingane awugezanga nomuzi wakasisi awenzanga nje lutho u4 years zonke uhleli nje kumnandi
nengane engabe ibiza isibongo sakhe engane Ibize sami. nengane mfethu uhleli nayo ukhulekile awucabangi lutho bengakazi For 4 years. right umsebenzi oright bengakawutholi for 4 years lo muntu ngiphile naye ngisaphanda ngisabamba For 4 years, bengakazi nami 4 ngize years. ngithola umsebenzi 4 years imake mfethu imake oqondile ngicela ukubuza angithi nangu sisi ethuka ngangiyezwa if mhlawumbe Yeah. uzokhalisa mhlawumbe ukuthi ingane ngokuyifica ingcolile lapho Ima mhlawumbe phela. ingane angiyondli cha phela lalela okondliwa kwengane nani asikubuyisele eceleni irresponsibility yenu nobabili njengoba nabazali ukuthini nikhulisa ingane ukuthi ubani kanjani into ngeke uvike ngalento engikubuza yona lo wena osungitshela yona Enye into futhi enza ukuthi ngifike nalabantu laba ngizocela ingane yami. Wangitshela yena ukuthi ingane isesibhedlela. Ngathi mina kwenzakaleni enganeni yami. Wangafuni ukuchaza ukuthi kwenzakaleni. ingane ziyadlala Ngambuza zilimali ingane ziyadlala ilimali Ngakubuza ingane ziyadlala zilimali Ngakhumbula ngibuza ukuthi mina ingane ayilimalanga yini wathini wathi wena hayi ingane ayinalutho ukugula nje okudlulayo. Ngathi mangithi ngiyabona ezithombeni ingane yami ifaka ukhonkolo omngaka. Ngakubuza ukuthi mina kwenzakaleni enganeni wangangiphendula wangafuni uzoba nendaba after how phone Ngizoba nendaba ngoba uzoba nendaba Ngizoba nendaba ngoba ingane yami mana mayilele masutholile manje if ngiyimali. ngakutshela ukuthi ingane ke okay ilimalile yakho ke faka konkono uzokwenza ngalokho Ngizokwenza something. yini something ozoyenza mhlambe eze clinic 500 rand no makube khona indlela enza Muphi 500 ngifakayo. Muphi 500 ngifakayo. imake awumeke lalela wemfethu awume ngikubuza imasesi awume ngikubuze nje umbuzo Ukuthi uqamba amanga wayethi ngifaka u500 ngoba sisi awume ngimbuza wemfethu njengoba umuntu wesilisa nje kanje ungenze njani manje ukuthi uvesane uboshwe Kufanele uboshwe vele uboshwe. imasisi Kufanele. uboshwe Wena ufanele imasisi Mina ufanele Yes, ukuboshwa. ngicela ukuthi ngichaze Ufanele lento ngicela ukuchaza lento yazi ifana nani lento kuyenzeka uboshwe wena yabo uma uboshwe mhlawumbe uboshwe unyaka uphume ngonyaka ozayo mawuphume ejele uphume usuthi uyolanda ingane kusisi usisi angafuni nengane wena ungafila kanjani zihlukile lezi itori lezo ezibalayo ingane angiphikile ukuthi toilet ngoba nakhe ethole itoho uyayondla ingane ngithi uqaleni ukuyondla ingane after 4 years imasisi Qaleni ngiphendulele awubatsheli ngane iqiniso wena ukuthi ngingafuni mina ngize ngikhulume awukhulume mfethu awukhulume sizwe wena ingane wena usayondle u2 years uphela u2 years sonke lesi sikhathi yondliwa ubani ibhekwa ubani wena yimi lalela ke mfethu bayingcosana abantu obaba abathanda ingane zabo futhi nanokuthi nje uze ungifikele namakhamera yona into engidina tututu leyo ukuthi uvele ungifikele namakhamera uzongiveza komabona kude Ngizoqamba amanga ngoba ingane ihamba iza kuwena yafika no3000. Ngathi mina enye imali ngicela umfake esikoleni noma eyisiphi. La uzokwazi ukuthi ingane intambama uyafika uAntwayo uyayilanda angifuna imasisi awena sivanga le mali ayishota angeke ifika naleyo mali ingane ngoba yafika noma angiphikele imali yafika okay pho manje ukuthi imake mfethu umuthi wena usisi akazange for 3 years angithi uyafika no 3000 phela u3000 ufana nokuthi izinyanga lezi ezu6 mana wena bhuti uchaza ukuthi wena wondliwa wena nje wena ngoba wena onyakeni uwodwa udla u3000 wena kanjani nje onyakeni ngoba uthi phela ingane yafika no3000 ifika Muzokwenza ngathi ingane ayiletha unyaka okusho ukuthi from January kuze kushaye uDecember yondliwa lo 3000 nje ingane Muzokwenza ngathi ingane ngayiletha kuwena unyaka uqala ngoba ingane ngayiletha Lo unyaka ngichazela le story sonke before nize nifike la ngoba ezongikhulumela lo shit la okay imake mfethu siya understand istory Angishongo ukuthi ingane awuyondla angishongo yini point ingane vele uyayondla wena ingane uyayithengela izinto nami ingane ngiyakwazi usisi ngopho inkinga inkinga Ngoba ngifuna ingane ingane awusayilethi kuyena ngoba wena ingane awusayilethi kumina Izovakasha. ngiyibone ngiyithinte angithi nizwile ekuqaleni ukuthi ngitheni Imazi ingane, kumele ngabe ikumina ingane because angihlawulile zokunika ke ingane kunowaphinde uinvolve ezintweni akwazi imali, ukuthi ukuthi ngoba uwena babo lapho ingane uzofuna ingane Yima, kuthiwa ngihlawulile ingane kumele weba, ngihlala ngicela- uzomnika ke ingane ke mayibuya ke ahambe ke Yima, mina ngaba sangifake lapho Yima, ngoba wathi ukuthi phela akashuthi uyazi ukuthi baba ingane lento nami ngisahamba amagameni akhe imali weba uyazi ukuthi ngize ngithi mina ingane ayihlawulile kanjani mina into engiyilwelayo la
ngilwela ukuthi ingane ungangayisa kuyena full time uyidedele mayicela ingane ngaleso sikhathi ayicela ngaso sisi umnike ingane ungabe sekungenelela abantu bakini bakhulumele wena engabe wena uyikhulumela noma wengane yakho lo muntu ngiyazama ukukhuluma naye siyakhuluma ungafaki imake phela ngicela into engathi naye eyodwa utshwala okay ngicela ukuthi lento yakho noma wengane yakho nengane yakho ingangenwa abantu ababengekho embhedeni ngoba nani nobabili and nabazali bengane nobabili and ngifuna ukuthi nikulwele ukuthi between wena nawe enganeni kumele nibe equal nobabili kungabi khona ingane angiphikile imake mfethu ngicela ungilalele kungabi khona ingane ekuzothi ihleli nawe ukhulume nengane kabi ngoma wayo angazi nawe ungathi mawuhleli nengane mase ukhuluma kabi ngobaba wengane ku wrong lokho nobabili kumele nikhulise ingane ngani ngothando nangenhlonipho so manzobe senithukane nje phambi kwengane ingane yini ezokufunda ke lapha phakathi kwenu wena ngeke uyikhulise ingane njengoba wena wakhuliswa anike nithi manikhulisa ingane nifisele okuhle ingane ningayikhulisa ingane ngokuthini wena yini wena ekujabulisayo kumele ulwele ukuthi ingane yona ikhula ngendlela engcono kuneyakho angithi noma ingane kuthiwani kunjani wena lwela ukuthi ingane ngaso sonke isikhathi ihlezi ihappy ingafikela ile muzo ukuthi makuthiwa esikoleni ingane ayibhale ngomzali wayo ubhale ngobaba wakho mase ubhala ngomzali wakho mayibhala wena izobhala ngawe ngoba ihlala nawe yazi yonke into ngawe mase kuthiwa ibhale ngoma wayo izobe sanibhale ukuthi angazi ngoba vela imali awuyibukeke lento ukuthi esikoleni isiyinto enjalo kanti kumele noma wayimazi you understand ngiyezwakala ngiyathemba ukuthi nawe ama-Father's Day makuyi-Father's Day uyalethelwa isiqeshana sephepha esuke ikubhala ingane ye-Father's Day i-Mother's Day ufuna ibhale izobhala ithini nge-Mother's Day futhi ngeke phela ibhale izothi yona inayo mama angithi wena ongafuni uthi iye kumawayo izobhala ithini nge-Mother's Day kumele bafethu siqikelele ukuthi ingane ngaso sonke isikhathi ihlezi ijabule ungajabuli wena wedwa ungafuni ukuthi ithande wena wedwa ayithande nobabili ingane ungayibeki futhi wena phambili into kumele uyenze bafo iyodwa nje ukuthi uzame ukuthi ukhokhele ingane ibuye ihlale kuwena ngokumuntu angiboni ukuthi uma ingane uyokabe nenkinga naloko uma usuyihlawulile ingane wenza yonke into and phela ne-pressure naye hayi ngoba kuyena i-pressure ithola kubantu abadala ukuthi ngeke uvesana uphisane nje ngengane kanjalo phela umphefumulo lo akusiyo mhlawumbe umdlwane noma mhlawumbe noma inkukhu le ukuthi hayi yinto vele engiplanisa phambili yinto vele engiplanayo le bahlezi besho noma kwala ekhaya ukuthi ingane kumele ngenze izinto zibe right zihambe ngomthetho because isiZulu silandela isintu kakhulu la ekhaya yinto vele ngoba sengisebenza ngoba ngicazela bafo bengakasebenza umsebenzi oright bengisaphanda ngalesa sikhathi yinto engiplanayo vele leyo ukuthi ingane ngihambe ngiyikhokhela kubo uyamuzwa mama ngiyamuzwa kodwa asikho phela isidingo sokuthi ingane ayikhokhele esetshenwa abantu ukuthi mina akhokhele ingane sengitshelwa abantu angiyachaza ukuthi into vele bengivele ngiyiplana angithi into vele angiyachaza angiyachaza ukuthi into vele bengivele ngiyiplana leyo ukuthi ngihambe ngiyokhokhela ingane uqamba amanga ubuplana kanjani into ubudlula le mahotela namantombazana ubuyiplana kanjani lonto leyo so wena mawuplana into wena ungasawazi ukujabulisa eceleni mawuplana imaba bafu into engicela ukuthi yenzeke la ukuthi ngicela sizamene ukuthi usisi mayicela ingane umnike baba ingane angiphikile uzoyithola nini ngizoyithola nini ingane ingane ngayiletha mina ngantamba mama benkulu unamanga ngicela imama ulesingaki namhlanje angithi sibothe lesingaki wona lwesini
ya lesson. Besicela baba ukuthi ingane mayibuya kusasa esikoleni ukwazi ukuthi uma afika azoyilanda noma afike nathi usisi azoyilanda ingane ukuthi mhlambe ubone ukuthi kahle kahle lento i-serious. Sicela umuphe nayo ithuba lokuthi abe umzali enganeni yakhe. Anginankinga nalokho kodwa mina iyodwa into engisho ngizoke ngibona ukuthi izoqhubekani ibe umuntu lena ewuyona namhlanje noma isihlala naye ingane. Ayihlali naye. Angithi sisenza ama cha ebengeke afike nani lana step ngeke uyithathe phela ingane ihambe. Yena ulwela ukuthi ivakashe. Angithi uzolanda ingane la kumina. Cha, izovakasha. Ayikwazi ukuthi ivakashe naye ihlaleke kuyena ngithi uzoyilanda njobe efike nani yena uthengiwe ilakhe ngoba edemfile la. Awumeke mfethu. Amagama akatheni uzolanda ingane. Sisi amagama akho wena uzolanda ingane noma izekuwena izovakasha noma ilonto nami ngididayo nje mama. Awuchazeke sisi ukuthi awuthi uyasebenza wena. uyifuna ingane full time noma uyifuna ingane ayidedele ikuvakashele. Kodwa mina ngicela ukuthi sisi singayisheshe sigagamele ngoba ngiyakwazi imabafu ngeke azakwazi ukuhlala nengane full time ngoba uthanda ukuphuma out naye. Ngicela singayigagameli sisi. Ngicela sibambe nje kancane. Ngicela ukuyithathe for ama weekend. Mhlambe ngesonto ntambama uyibuyise. Yabo uyijwayeleke uzobona nawe ukuthi kuyahlaleka noma yabo nizobe futhi nikhuluma nobaba wengane nayo yabo ukuze nawe phela uzokwazi ukuthi ithole lo liyathanda lomzali ingane. You understand? Ngoba kunzima ngempela ukukhula ngaphandle komama. Yabo nje kubazali ababili kanje umuntu obaluleke kakhulu enganeni ubani? Umama. You understand? Ningathini nithini? Ingane imikhula umuntu mfethu obaleke kunayo yonke into kubazali bakhe bobabili umama. So ngiyacela bafu ukuthi ungayiphuci le yanto yokuthi yazi umzali wayo ingane incane. Ingane uzoyithola please. Ngiyacela mfethu hayi ukuthi mhlambe uyifuna nini ingane? Ngiyaliwe. Angisho sisi weekend. Futhi ngolesihlanu sizofika nayo sisi sizoyiboleka ingane. Hayi ukuthi siyayithatha. Sicela ukuthi iqale libe lomboleka. Sicela ukuthi noma efika usisi la akhulume nawe nenikane nobabili ingane. Kungangeni umndeni wakho ngoba awuhlangani. Umndeni wami inkinga futhi usungenile umndeni wami ungene ngoba yena ngelanga lokuqala wafika noma wakhe labazothuka. Wawungeke uhlala umndeni wami nami ungangena ungidefende nami ngizothuka. Okay sisi uyezwa ukuthi umfowethu yini ngicela ngicela ungambekela usisi izinto wena ongayifuni azenzayo ukuze naye azozwa nawe futhi naye abeke izinto angayithandi ezenzekalayo. Inkinga mina into wrong engayenza nje. Angazi ngifike nomama. Mana angithi uzama ukungifonela maye ngifonela ngithi ngicela ingane athi noma ke eceleni athi ufuna ukuyikhanda umkhova ingane yami la. Uma wami ukhamba imkhova ukhanda imkhova wami mama mangihlala nengane yami mina la. Lo nto lo uthi uma ukhanda imkhova uba washo uma wakho mawufona wena uthini athina amagama kama makufona wena yethatha ifoni mawaka akhulume ngihlala naye endlini ngoba mina ngihlala emqashweni nami ngihlala naye endlini futhi uyandiza akafike lapho suku khona phela mfethu uma akakhulume nami ngingabuza ngefonini. Ngicela ukuthi ke mfethu nangu sisi uyachaza ukuthi ngicela manje sidlulise okudala okwadlula ngoba ngeke usise ngalutho ukubhizi silibele sibuyele emuva sibuyela kwi-past. Asike sibhekeni ukuthi phambili siya kanjani. Sukela manje bafo ngicela usisi mayefona ulibamba ucingo lakhe ukhuluma ukuthi ingane uzomayidinga ukwazi ukuthi umboleke for lezo 2 days nyana. Lo ingane ngeke ngikwazi ukumboleka uzoza azothatha ingane. Okay ngoba naye yakhe ingane. Hayi ngiyabona mase ukhuluma nje mfethu ukujabula mina sisi uyeza ubhuti ukuthi uzokwazi ukuthi for isikhashana mhlambe ke ingane usuzoyithatha ke mawusubona ukuthi hayi usu fit for ukuthi uyithathe mase ngiyikhokhelile ingane. Mina unqabile mina ngengane. Kuphela into ebinginqabisa izenzo zakho namagama aphuma kuma wakho ngami.
Bengenzani? ukuthi kahle kahle njengoba makhe ehlaza nje ukuthi ingane yami nayo izohamba iyofunda lento Bengenzani? ubuphuza ubungaphuza Ngiphuza kuphi? okay asikiyeke ukuthi sobabili bhuti ingane uzofika azoyithatha finish enhlalo uyabona ukuthi kahle kahle inkingi ila phakathi kwethu nobabili Ukuthi uqamba amanga mina manje ngisana uthi mina nkinga ngiyaphuza. ngisana nkinga Iqaleni mina ukuphuza. mina sengenzela for ingane yami njengamanje ngisana ndaba nezinto ukuthi kube kwenzakala phakathi kwami nawe sengenzela mina ukuthi yaphuza awuphuzi akungangena enganeni wena awuzama ukuyiqoqa umuhle nengane ungayibonisi ingane ungayibonisi ingane ubuwena ukuthi ujani awuzama ukuthi uma wenza izinto zakho uzenzele kude ungazenzi phambi kwengane ungazophuzela phambi kwengane ujike emasambani bhekisa amasambi ungayenzi lokho uzofunda Naye bhuti ngitshela ukuthi hayi ukuhamba nengane yamaye emahotela ayohlala nabantu besifazane abahlukene. indoda Aphinde afika kanjani engane encane kulungile encane usungitshela ukuthi kulungile usuzizwa leyana ngizokuyeka lokho kusho ngoba ngenzela ingane yami ingane leyana kuyona insizwa leyana wena sesufika ubala amantombazana ichachaza ubhuti ukuthi kanje kuzokwenzeka kanjani indaba manje ukulanda amantombazana khohlwe namantombazana bafethu sicela ke sini phambili and ngiyathemba ukuthi le ndaba isiphelile ngeweekend baba sizofika sifike nayo sisi sizoboleka umntwana beyisholo nje bhuti ingane ngeke ngiyithole mina kuzofika mina sekazi wena manje ingane sisi ngizofika nawe ngithi yebo mfowethu ngolesihlanu ntambama sicela so nosisi wakho before sambe somtshela ukuthi la sizofika ngolesihlanu ntambama sizocela ingane ukuboleka usisi ingane ayikho inkinga nalapho okay case closed sicela ukubonga bafo sibongeke nangendlela mfethu osiphathe ngayo ukuyikini sisi cela ke sibale bafo sesiyokubona ngolesihlanu ngiyathemba ukuthi ngeke kube khona inkinga akuzuba khona inkinga bafo all right time